Chap, tell us ngegame yakho ntwana bathi uye elona Mount Frere by the way. Ngibuye Mount Frere. So yini ulibhaca? Ngihlubi. Oh lihlubi. Oh lihlubi. So ntwana nayi game yakho boy ucabanga ngale game yakho yafandaga. Igame bengekho easy but then maybe ama-results the team kuyasho ukuthi umsebenzi wesizwe uyabonakala when it comes to ama-official games. So happy team yami kuyasho ukuthi progress ikhona. Yasho ukuthi progress ikhona. Ntwana udlala eGaza awusitshele ngamagame akho aseGaza before ufike kuSekhukhune. Amagame amaseKasi the performance engiyiproducer lana ayisinto yokuqala because performer vele eKasi ne-confidence bakhona abadlala amagame aseKasi. Angitshela ngama-player adlala ku-DDC odlale nawo ku-Jelous Town. Mcaba amongst those. Mcaba, Kolani Khoza. Oh nidlala nonke noKhosi? Oh okay, uku-Kaizer Chiefs uKhosi. And then ikhotman lakho nalo belidlala la kuSekhukhune. Ubani uNkosikhona? Nkosiyethu Tiwani. Oh Nkosiyethu Tiwani. Ntwana ekhaya support njani? Hayi important kakhulu because basupport endlini vele. Umkhulu vele umuntu ozithandela ibhola sithi vele sikhuliswe. Ntwana mawungabheka ngidiski umamela muphi music uthunani? Mina mostly ngizithandela ipiano kuya. Udlala amapiano ntwana? Maskandi Khuzana. Oh noKhuzana. Ntwana ngiyabonga boy. Danke Skok. Danke mfowethu.